Yazi bafethu yini into engiyibonayo? Umayeni iqhawe, hayi qhawekazi. Qhawekazi lo wamama. Yabo episode namhlanje episode 15. Hayi. Uvele wabeka idolo la kumseliko. Angabona umseliko ukuthi hayi madoda kana chance. Awuthi ngichazele ngilandulele kahle ukuthi kwenzakaleni. Hayi ke ithe iqala episode ke umseleke ezovashela umayeni lapha na kwakhe waqala uzobona ngisho si the incomplete project yomuzi kamayeni washo ukuthi awuzolungisa ukuthi seningi izinto esafanele ayilungise njengendoda. All right, it's fine. Ngeke phela indoda ukulungise konke. Okay, kulungileke. Hayi ke base behlala phansi ke sinandini ke egcikeni ngaphandle bezokhuluma. Hayi ke mase yaqala udaba lakhe kumseleke esho ukuthi hayi yazi into aseyibonile ukuthi ngoba edlule kulesimo adlule kusona socishe adlule emhlabeni ngokugula lokhu ubona ukuthi abuyele back bandla kuGogo Flow abonge ukuthi uphumile lapha wamnikeza impilo nanokuthi phela uzowafika kulesi sigaba sokuthi abe neminyaka ewu50 yabo manje ebeqade ecela ke la ukuthi umayeni abe khona kulowo mcimbi lowo ezobe kwenziwa yona yonke lento le yabo ngoba ekhuluma ke noma yena into uyikhela phezulu akasayisho ngendlela ade yisho ngayo kwabanye omama usese nje hayi ufuna ukuba uGogo Flow nokubonga kanjalo nje kwaphela kanjalo. Hayi umayeni lapha waseyaqala kwathi hayi and lento yenzayo yinhle kuhle ukubonga uma ube nesigigaba udlule zona ezibucayi ezicishe zithatha emhlabeni yabo ngikukhumbuzeke nami ukuthi ke ngake ngaba nesimo esaba kanje ngacishe nami ngadlula emhlabeni ngizingaba ngabe operation ngafike nami ngazokutshela ukuthi hey nginesimo lana sokuthi ngoba sengwazile ukuthi ngiphumelele kwe-operation nami ngiye ngibonge ngenze lokho ngimthandazo nabangane ehlobo nani uyazi ukuthi wathini kumina hey bro it's hayi angikhumbuli yabo hayi uma inosethi hayi wathi kumina hayi awume kancane hayi siqale mina ngishaye i50 yami iqala lokho kwakho lokho sobuye sikubone wangiblocka ngokwami yabo and useyakhala ke lapho umsebenzi kuma diary sessions uyasho ukuthi hey ayikho ingxoxo ngaba nayo noma yini nikhuluma into yamanje engayivezanga into esidlulile kanjani ngoba phela kumele khona into especially uma uthi into of the similar value ngosohlala khona into efanayo into efanayo naye wayefuna ukubonga umayini akakhuluma into engafani kodwa wavalelwa ngathiwa no ngoba yini ngoba phela wonke umuntu ubonga impilo yakhe uthi unayo iqhubeke ke ingxoxo ke washo ke umayeni ukuthi yabo lento lena inkinga ngoba phela kubona bobabili bayayifisa lezi zinto sizenze kodwa yena wayiblock yabo ngobani ngoba yena nawe ufuna ukuthi okwakhe kubalekile yabo washo bayini ukuthi nje lento ayenzayo umseleko nje uba dramatic ebona ukuthi okwakhe ukuphila kungcono nakwabanye kanjani kodwa kuyaqhubeka ke inkulumo yabo ke ngoba uyasho ke lapha na umayeni ukhala ke into eziningi ukhala nangokusho ukuthi ngoba uzongitshela lento ngitshela nje ukuthi senze uzokwenza lento already suyithengile imbuzi zezikhona usungitshela lethi njengomuntu ongasena segcikeni yabo ngathi ngistranger nje sala ekhaya hayi bafethu hayi yabona umseleko instead of actually just taking accountability and acknowledging the fact ukuthi no uphambukile ke kuloko azama ukulungisa lokho kudlula ngoba uzuyasho ukuthi hayi bandla uzozama ukulungisa ngoba isikhathi alungise no P no C kuzenza kangcono uhamba kwesikhathi kanjani kodwa uyajabula ke ngoba nangu umayeni uthi hayi uzofika yabo ngoba uyakhala namseleke ukuthi kuningi kumele akwenze kumele areport umuzi nomuzi ukuthi ubani wenza kanti uthi yasho umayeni uthi no vele umuzi wakho lo wena vele ufuna ureport ubani ufuna report okwakho uzuyasho umayeni ukuthi yazi lo asoze ngamzwela nje ngendaba zakhe zabafazi bakhe ngoba ebathatha wayetantela phezulu ayikho enye into ayenza so responsibility yakhe of which she's right indoda ekhalayo ukuthi manje kufanele ngihambe yonke imizi yobani abafazi bakho bathathe wena ngokwakho ungakhonjanga isibhamu hawo ayimthombeni ngeke bafo akwenziwa kanje yes uyaziyasho ukuthi engangigula yabona lekhadi lokugula hayi izophela isizini ke yabona ngintshela izophela isizini useleke ekhuluma nokuthi hey ngixinekile bengigula ngidlule ekufeni hayi bo uma kukhona into engahambi ngendlela yakhe uveze lokugula nada
nakho bekade ngisesibhedlela mina ngibesesimeni esibucayi njalo hayi ngeke uze kukwazi phela ukuthi kwenzeke kanjalo. Akazame phela nakuthi azame ukulalela ngaso sonke isikhathi uze uyamsho kulento uma yena uthi wena nje uyinto ehlezi ikhohlwa ngaso sonke isikhathi yabo. Kodwa-ke ithemba indawo zokufika uthi hayi uzoza inhliziyo yakho ba uyambusisa ukuthi abe nomcimbi kodwa akabi nasinqumo sokuthi uzoza noma ngekazeze yini. Yaphela kanjalo-ke inkulumo yabo yokuthi umcimbi uzowenzakalani. Hayi bafethu, hayi umayeni hayi uyimele futhi akamele abanye abafazi uyayilwela nje into yakhe yedwa ngoba uyayikhumbula ukuzwana kwakhe nomsele ukuthi kuhambe iy'nkulumo zabo, whether it's pillow talks or it's garden talks or kitchen talks or during breakfast. Uyazazi izinto ngoba uyabona le ndoda ngiyayazi ibuye ikhulume ngokuthi ingijabulisa nto ayisaboni ukuthi kumele iyenze le nto le. Hayi bafethu, athi siyeshiye kanjalo isona isahlo sanamhlanje episode 15 season 8 uthando noSithembu. I think this is the last episode for the week, so we'll next week Wednesday again. This is your boy Azza. Thank you so much for coming through to my channel. Please subscribe. Sibonane futhi.